Hello everyone, welcome to Bambasa Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla 27 March 2026. Sikhumbule izolo ukuthi uThumeka ubefuna ukuthinta ibhathini uhlathi ngebhadi wagcina kungenzekanga. Namhlanje uzoleka ukhuluma nomyeni wakho bakithi and bakhuluma ngezindaba zomsebenzi. Basho khona uLazarus ukuthi already amehlo akhe asebheke kuyo yonke indawo yomsebenzi and uyakujabulela lokho. Thumeka ufanele uzoleka ngoba efuna ukuzwa kabanzi ngendaba ye-divorce. Bese mchazela uzoleka ukuthi if nashada ngokuhlanganisa amafa 50-50 nokuhlukanisa kuyo yonke into uhlathi anayo kanye nawe onayo uThumeka ngebhadi uThumeka akanalutho bakithi. Wabuza ukuthi uThumeka engakwazi ukuza bezoxoxa kancane. Wathi nje akeze before kuphele i-hour nangempela wagcina efikile uThumeka baxoxa. uLazarus uya ku-Azande ngoba nakhe efuna ukuxolisa ngokumbiza ngenkwenkwe. Yabo uAzande udinge ugamuni kunomnwabo. Afuna ngisho nokukhuluma noLazarus. Washo khona ukuthi wena wabukusa ngami sihle isidla sonke wangibiza ngenkwenkwe. Washo uLazarus ukuthi wayediniwe and uyaxolisa ngalokho. Azasho ukuthi noma kungenzakalani phakathi kwabo kodwa basawobhuti nobhuti. Awubakithi uLazarus uThumeka nohlathi basaqhubeka nakho lokukwebhana kwabo. And akasekho sho ujabulela ingxabano yabo. Uhlathi atshela uThumeka ukuthi useyitholile yini. Abuza uThumeka ukuthi useyitholile yini iloya. Uhlathi utshela uThumeka ukuthi useyitholile yena iloya yakhe. Wabe esebuza ukuthi kuhamba kanjani kuyena. Wathi nje uThumeka bengakayitholi. Wabe sethi usalapho nje. Ngicela unginikeza zonke izinto ezithile ekamva even ama-truth akhe. Wakhombisa ungabi nankinga. Uhlathi aqhubeka uThumeka abuze ngendaba yendlu ukuthi bazoyenza njani okanye bazoyidayisa bese behlukaniselana imali. Wathi nje uhlathi ngeke ukubone lokho indlela amabandla lena. Wathi nje lendlu isicede iminyaka ewu-18 ikhona and ayindawo ngoba yilapho ukushiswa khona impepho lana. Wathi uThumeka pho ishe yakhe uzoyithola kanjani. Wathi uzohlathi akukho shelana. Wathi uzoleka uthe kumele sihlukaniselane yonke into. Wathi uhlathi wena yini ozoyihlukanisa yini uyihlanganisa nozoleka noma uzokutshela ukuthi afihla kanjani ama-assets. Wathi nje ayiwanda wena uzofihla ngoba unalutho. uThumeka emtshela ukuthi sengihlale nawe more than leminyaka ewu-18 okhuluma ngayo. Wathi nje ufuna u-50% kwikhampani yakhe ye-cleaning kanjalo nokwi-profit ayenzayo. Wathi nje nakhona ufuna u-50%. Wavela umshiya kanjalo uhlathi. Uhlathi noThumeka wathi egumbini labo lapho abalala khona uThumeka ufuna ukuthandeka kanjalo nohlathi ufuna ukuthulana. Bayatshelana ngendaba yendlu ukuthi omunye akafuni nendlu omunye ufuna idayise ukuze bazothola u-50-50. Uyabona nje kuningi isikhathi esizodwa kanti uyangakalele uzwa yonke into abayikhulumayo and bakhuluma phezulu bobabili hayi kancane. Vele uyanga wangena kezakhe wagqoka igawuni ngaphezulu wabe esephatha isikhwama sakhe esincane namaqoqo sakhe ngesandla. Phela sebefonile abangani bakhe. Wadlula washiya igawuni kubhini okufaka udoti waqede weqa ubondo waphumela ngalena wawungena emotweni uyangashema. Ngebamba lana ungakhohlwa ucindezela notification bell nosubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.